Siyakhuleka ke emagumbini amanomhlaba, siyakhuleka kwelikaMthaniya, welikaPhungane noMageba. Sesifikile ke singaphakathi lo umkhulu Gwabini kanti le oyibuka njengamanje Indalo Media and Podcasting. Bantwana bakamoya, ngaze ngajabulisa siphinde sibe ndawonye osukwini lanamhlanje kungulesithathu namhlanje ngizokhuluma ngento la ekhaya sikhulisana ngokwakamoya, sikhulisana ngokusebenza, sikhulisana ngayo yonke indlela, siyambulelelana izinto, asifihli lutho because ngihlale ngisho lento yokuthi thina as self-initiate, this is how we actually develop ourselves. Siyaxoxa, siyashare information, silalela izitori. That is how imoya yethu grows. That is how imoya yethu develops into this magnificent lokhunjana body of knowledge. Le gcine sesiyabantu abaziyo, abambulelekile kakhulu. So ziyastimulate ingxoxo zakamoya uma kumuntu oyi-self initiate, ziyamstimulate, zimthatha zimbeke ezingeni elilandelayo. So ilokhunjana i-episode yanamhlanje ke is no different. Siyaqhubeka, siyakhulisana, siyalulekana, siyacijana ngoba njengoba sesiyi-audience, sesiyi-community engaka iyalana kwindalo media and podcasting, akunina nonke enisayiziguli. Abanye benu sebevele bayalekelela, bayasiza, bayelapha ngendlela ababelwe ngayo ukuthi belaphe, angithi. So namhlanje ngizokhuluma ngokujula nje bantwana bakamoya kwale practice yethu yokwelapha. Ijulile nganza kwethu into yokwelapha, besides ukuthi sivele siyoba mathwasa, size sidlulele siphindele kuphi kumveli inqangi, siyohlale siyamathwasa kule ndlela. Akekho umuntu ozafika esigabeni la ethi khona yena hayi I have reached the pinnacles, akusekho engisakufisa, akusekho engisashoda ngakho. There is no such nganza kwethu ka spirituality. Yey kuningi esingakambuleleki kona, kuningi esingakakwazi. Ezinye izinto uya ngesigaba esisho ongena kusona nesigaba esisho ongena kusona, kuya ngokukhanyela ukuthi hayi kuningi umuntu angakakwazi. Noma mhlambe kwabanye abantu usuzothi mangabe ukhuluma into ezwakalayo, ukhuluma into ejulile, kepha nayo leyo nto akuyona into yokugcina, akuyona ilevel yokugcina yolwazi nokwambuleleka leyo ekhona. Kuningi okusangale, okusangaphinde kwenze njani wambuleleke kona, uphinde futhi uthi mawubuya nako usipha somphakathi, usipha siyiguli, ayibese siyathokoza, siyajabula, sikubabaze ubukhulu bakho. Nganza kwethu namhlanje ngifuna sikhulume ngale ndaba ngepractice yokwelapha. Ukulapha kujulile nganza kwethu. Ngizokhuluma ngohlobo labelaphi abakhona kule group because mina njalo mangabe ngikhuluma ngama self initiates, ngikhuluma nge-self initiation kakhulukazi. Ngizokhuluma ngabo abelaphi asebe sesigabeni sokwelapha nokusiza. Ebese ngiphinde ngikhuluma neziguli esi-interacta nazo, iziguli esiyilethelwa yini amakhehla nogogo, yilabo abasimbethe, labo abasiphathisa isipho sethu. Ake ngiqaleke ngabelaphi nganza kwethu. Siyabelaphi, siyabalekeleli, siyama-mentor, siyabaphelezeli. Sihlukene indlela esipractice ngayo isipho sethu. Sihlukene kakhulu indlela esipractice ngayo isipho sethu nganza kwethu. So indlela umkhulu Gwabini enza ngayo izinto iyahluka nendlela ugogo ubanibani enza ngayo izinto, iyahluka nendlela umkhulu ubanibani enza ngayo izinto, iyahluka nendlela mhlambe umelaphi banibani enza ngayo izinto. Kuyohlala kuhlukile nje. That is how vast this whole practice yokwelapha is. That is how vast izipho zethu esamkeliswe zona, esifumbathiswe zona okhokho bethu, okhokho basendulo. Ekulapheni, ukulapha kudinga ukujula nesineke between olashwayo okanye ophelezelwayo okanye omentorishwayo nalomlaphi, nalementor, nalomphelezeli. Both labo bantu badinga isineke
nokucophelela uma ngabe bese sebehlanganiswe yithonga. Bazokhumbula abaningi asebeke bafika mhlambe asebeke baze bafika kaMkhulu Gwabini. Insuku nje before sibonane. Ngike umuntu ngimfonele. Ngithi mina hayi mntwana kaMoya. Awukukhuleka sike sithi njengoba namhlanje ku Wednesday. Mhlambe sine appointment okanye mhlambe kunensebenzo esizoyenza mhlambe kusukela Friday until Saturday. Mina nje ku Wednesday ngizobe sengiqala sengikufonela sengithi mina awukuphahleke manje. Uphahlo lungiselele lensebenzo esizoyenza. Uphahlo lungiselele lo luhambe esizoliqala. Ukhuleke ucela ukuthi awakalumbana amathonga kulumbana amadlozi ahlambulukile ahlanzekile. Phezulu kwaleso sicelo kunento ehlukile mina kaGwabini engafundiswa ngayo. Futhi engiqhubeka ngisebenze ngayo. Bazofakaza labo asebeke bambona umkhulu. Ekugcineni mase sekufanele uze kumina. Ngiyaye ngikufonele okanye ngikwenzele iVN ngithi mina ngicela ungitshele zonke imfihlo. Into nje ohalela ukuthi ofisayo umkhulu ukuthi ayazi. Mhlambe obone ngathi umkhulu akayazi noma akambulelwanga yona. Okanye into eyisecret yakho osuke wahlala nayo iminyaka. Ngithi mina ukungibula okanye isecret yasekhaya semndenini noma isecret yakho qobo. Ngithi mina awukungitshele nje into ocabanga ukuthi ngempela umkhulu uyadinga ukuyazi ngawo. Abanye mangabe ngibacela ke leyo VN bake bahleke baqale bahleka athi umuntu awumkhulu kwenze njani manje. Kanti indlela engafundiswa amakhehla angiphathisa umsebenzi ukuthi omcela umuntu akakuvulela isifuba sakheke manje. Akakhulume nje ngakho konke okuyimfihlo kuyena. Naloku ayifungile ukuthi ngofa nayo lemfihlo. Angitshele ngoba leyo nto ibalekile ngoba kwinsebenzo mina ngisuke ngambulelwe yona. Wena mase uqhamuka nale information le ngisuke sengikucela yona ngo last minute. Yazi ukuthi leyo information onginikeza yona iyaba nokhiye ohlukile ebengeke ngikuthole mina ukhiye ngale ndlela engambulelwe ngayo. So uyabona ukuthi sengisebenza ngendlela seyiyaqala indlela engisebenza ngayihlukile kuneyomunye kunendlela esetshenziswa abanye abelaphi. Kungabe isangoma, kungabe inyanga, kungaba umthandazi ngokwezigaba zonke zaka spirituality. Sekuyahluka ke lapho. Sekukunikeza omunye umhlahlandlela futhi esimweni empini esuke sizobhekana nayo kwinsebenzo esuke kufanele siyilungise. Again isineke leso somsebenzi enginawo engikwenzayo umsebenzi engiwuphathisiwe ngoba phela kuwona wami lo msebenzi kuwuphathisiwe. Okuningi engikuphathisiwe nengikimbathisiwe mina kungisebenzeli futhi akusoze kwangisebenzela kepha ngiphathisiwe ukuthi ngiyoba yini imbewu le ngotshalwa khona. Ngiyofika ngenze njani ngilethe ushintsho ebantwini abo bengingungile la engofike ngitshalwe khona. Ziningi thina ama self initiate izinto esinazo ulwazi esinalo amandla esinawo okwenza izinto zenzeke. Amaningi alawo mandla thina wasebenzeli. Angithi lento isuka kulesisho sithi inhliziyo enhle ayimsebenzeli umnikazi wayo. Nakhona ke kulezi zinto zensebenzo zakamoya zaka spirituality kufanele ujule. Uma ngabe uqala nje uthatha le journey kufanele ujule. Ungabi judgmental. Ungafici umkhulu kwesinye isimo ebese uthi wena hey uthi umkhulu uzonginika lento engiyifunayo yena bekanje cha. Izipho nganza kwethu akuzona izipho zonke ezisebenzela thina belaphi. Esinye isipho nginaso nje mina kodwa kusona esami. Siyosiza abantu ekwakulotshiwe ezincwadini ezinkulu ukuthi kuyohamba uhlangana nomkhulu Gwabini akwamukelise lesi sipho okanye aqaqele lengidi okanye aqaqele lelifindo. Nami bakhona abangilekelelayo ngihlale ngisho lento mina ke I'm an open book. Ngihlale ngizisho nje ukuthi kunabantu abajulile kabi abasemva kwami
engiconsulta kubona, engicela kulibona ulwazi, engiphinde ngiphakamiswe ibona abanye abelaphi, izangoma, inyanga. Ngisebenza nazo zonke inhlaka ezikhona mina kule field yokwelapha, kule field yakwa spirituality. Angihambi nje ngingedwa ngaphezulu kwezihlweleke ezingengamele zasekhaya kokwethu. Ngiyaconsulta. Kuba khona isikhathi la ngiya khona emntwini othize owumelaphi omkhulu. Ngifike nje ngispende nje iweekend yonke kakhe. Ngincela ulwazi. Angifundise, angivula amehlo. Ngibuye ngize kunina, ngizozilekelela nina ukuze ngibe njani kwi-craft le yami, kulolu bizo lami. Ngampela indima yami ngiyidlalisise kunina. Ngithe angiyenze nje le video ngenza kwezi ngoba siyakhulisana, siyafundisana. Ibalekile lento yokwelashwa nokulapha nokuhamba abalaphi. Idinga ukuthi umuntu osuke ekhaya eneyinkinga abe open-minded, abe honest. Ngaso sonke isimo akusona, nanokuthi ufike kanjani lesimo akusona. Siyabelaphi ingane zakwethu, bantwana bakamoya, bantwana bethonga, asigcini nje ngokuprescribe izinto ukuthi okay, ukuthi nokuthi sokusolva ngokuthi siye emanzini ukuba umlaphi. Usungayena umlaphi mangakwazi ukukhuluma nabantu. Ukhuluma into elalelwayo, ukhuluma into emlaphayo umuntu. Kunabantu abafikayo la kaMkhulu Gwabini abaqala ukulapheka eqala ukubona le video, libuye ithemba kuyena. Leyo nto ngeke ngizuyifundele esigodlweni. Into eyibizo, eyisiphiwo owabelwe yona. Omunye athi mkhulu sile ungaqala ukukhuluma nawe efonini. Ngivesane ngaba nomuzwa wokukhuleka, ngaba nomuzwa othi yonke into izolunga, yonke into isiyalunga ke manje. Leyo nto ngane zakwethu awukho umuthi wento enjalo ukuthi ukukhuluma abantu bakuzwa, awukuthi wenza abantu bafile kanjalo. Ngephi into oyabeliwe eyisabelo sakini kubona bonke abantu ababelapha. Kwamandla lokho kukodwa nje bantwana bakamoya, kwamandla ajule kabi kukodwa nje. Athi umuntu eqambe efika kuMkhulu Gwabini sizokwenza insebenzo, usefika kumina useyaphila. Kube nabantu abake bafike kumina umuntu ethwelwe ngemoto engakwazi kwenzani, kodwa aphume la ekhaya eseyihambela. Ngingakamenzi lutho nje, sisazokwenza inhlolo, aphume esephila. Sekuyakhombisa ke lapha mangabe umuntu who is open minded and honest, usuyabona ukuthi no, akulona iphutha ukuthi ngihlangane noMkhulu Gwabini, kepha bese sekuvume amazulu, bese kuvume abantu abangengamele ukuthi ngifinyelele kwikhehla lamakhehla, ikhehla linye uMkhulu Gwabini. Kanza kwethu into yokwelapha nokulapha ijule kakhulu. Ijule kumina ngumelaphi, ijule kuwena uyisiguli. Ijule kumina ngumelaphi, ijule kuwena mhlambe ngikumentorisha. Idinga ukuthi ube honest, ube open minded. Sike sibe nalomkhuba ke thina ama self initiate wokuthanda ukulandelela umuntu esesike sa interact naye, umuntu esesiqala iprocess naye. Omunye umuntu ongakujwayele lokho ukathi hawu mina ngijwayele umelaphi okulandelelayo, ngijwayele ukuthi ngifike ngithatha into kamelaphi ngihambe angaphinda ngibuzela ukuthi ngihambe kanjani. Asifani kanza kwesindlela yokusebenza. KaMkhulu Gwabini nje la kuwumthetho ukuthi kufanele ngikulandelele mawuthathe into la ekhaya. Makade sebenza insebenzo la ekhaya kufanele ngikulandelele. Ngingakulandelela sekuphele ngisho 3 months. Njalo ngivuka ekseni ngikusendele uWhatsApp ngikucheck ukuthi kuhamba kanjani. Kuhamba kanjani? Indlela esisebenza ngayo ke thina ama self initiate. Why ngifike ngibe kulesi sigaba engikusona? Ngike ngayibala in one of my previous videos ukuthi mina kahle hle ikuphi le ngispecialize khona.
okanye ikuphi la engimandla khona engambulelwe khona. Ngayibala lezo igaba. Zonke izigaba engispecialize kuzona izigaba ezangihlupha mina empilweni. Kwaze kwaba ngiqala mina intwaso yami ngazilaphela lezo zinto as a self-initiate, as someone who was being self-initiated. Ngaze ngazilaphela lezo zigulo. Ngazama different approaches, kwafail okunye, kwakhona okuphasayo. Ama self-initiates awuyilaphi into engakuhlukumezanga wena, because thina siyisigaba sabelaphi abangafuniseli. Nize nihloniphe izingane zakamoya. Yabona njengamanje zikhishiwe, zichithiwe emagumbini amanomhlaba. Ziphethe amandla ayisimanga. Ziphethe amandla ayisimanga. Izingane eziphila ngomkhuleko ziphile ngamanzi. Yonke into yazo ziyenze emanzini, ziyenze empophomeni, ziyenze esizibeni. Ziyenze emgedeni. Zichithiwe, bachithiwe abathandazi, abanzulu ngendlela ongakazi uzuyibone, bachithiwe. Izingane zakamoya ezisebenza ngesithunywa nje qha, ezikwazi ukushintsha impilo yakho ziyiguqule ngokukhulu ukusheshsha. Izingane eziphila ngomthandazo ziphile ngamanzi, eziphatha umuthi omhlophe, umuthi okhanyayo, ezikwazi ukwenza izinto ungafunga wena ukuthi hayi kukhona isalamuza nalo lo muntu noma kukhona imithi ethiza nayo, kanti lutho. Sikuleso sigaba sezithunywa, kuvunguza umoya wezithunywa kulona lonke izwe, kuwona kuyibalazwe kwiAfrika yonkana, kuvunguza izithunywa. Ibona abantu abanempendulo zeyinkinga esibhekene nazo. Ibona abantu abakwazi ukulapha lezi zimo esibhekene nazo, ngoba kuyavela ukuthi endulo okanye enkathini edlule imithi yahamba yabuye yakhoza ama-blockages. I'm not saying imithi ayisebenzi, imithi iyasebenza kakhulu ezingane zakwethu, imithi iyasebenza kakhulu. Kodwa amanzi, ngazi ukuthi mina ngena yonke indawo ngokoqeqesho lami nangokwambulela kwami nangensebenzo mina engikwazi ukuthi mangabe ngiyenze emanzini sik-achieve lokho sikukudinga okanye sikinqobe lempo sikubhekene nayo. So kumina amanzi, umkhuleko, umoya ikona okubusa kakhulu ngaphezulu kumina. Kuyindlela esambulelwe ngayo le ekhaya, kulezi zikhwama zasekhaya ngiziphathisiwe. Nikhumbule njalo ukuthi ngithe le video ngiyayenza, ngifuna siqwashisane, sikhulisane. Ukwazi mawusuka ekhaya uya kumelaphi, mhlawumbe ungasayileke kumkhulu Gwabini, uya kunoma imuphi umelaphi oseduze noma okhanyiselwe yena noma osonde oxhunyaniswe nayo idalwa oxhunyanise naye izidalwa zakini. Ukuthi iziphi izinto kumele ufike uyilalele, uzi-observe, ucophelisise kuzona, ebese futhi uyazi-understand. Kanti kuphi futhi ekufanele nawe ufike ulekelele umelaphi loyo ngazo. Ngoba this process of healing, it's a two-way street. Akwazi ukuthi akufani nakudala. Kudala lezi nyanga zakudala, labathandazi zangoma zakudala, mawisiguli wawufika kuyena nementality yokuthi uzolanda wonke ama-solution kuyena, uhamba usuwafumbethe uphindele ekhaya. Manje akunjalo ngane zakwethu. Umlando usuthe ukuba mude wokuphambuka. Umlando usuthe ukuba mude weinxushunxushu emindenini. Umlando usube mude, sizigcaba sifaka imithi yahlukahlukene. Into unezinto ongazilaphi manje, impendulo uyithole kusasa. Mhlambe sengena kuleli point elibaluleke kakhulu futhi nalo ekwelapheni. Ake sikhulume ngalo ngengigxile kulona. Thina abantu abasebenza ngamanzi, ngimkhuleko, ngemithi emhlophe, kunensebenzo engizofike mina yambulelwe kumina ezolekelela wena. Ufike ngosuku esilikhethile, siyenze leyo nsebenzo la kaMkhulu Gwabini.
siyenze leyo nsebenzo, siyenze honestly, siyenze nje silandele everything to the T. Bese kufika isigaba sokuthi siyahlukana, usuphindela kuphi? La uhlala khona. Nami sengiyasala la ngiyikhehle. Mina bonke abantu asebeke bafika kumina. Njalo mangabe ngikhuphukela entabeni ngiyokhuleka, ngiyababeka emkhulekweni. Bonke ingane zakwethu ngisho interact nabo ku WhatsApp nje abangakangiboni like one on one kanje. Ngiyinsuku engisuke ngiyibekile ukuthi ngiyokhuleka, ngiyabakhulekela labo bantu. So, kunensebenzo esizothi mangabe siyenza mawula kaMkhulu Gwabini. Angeke ngithi mhlawumbe ufikela wakhala ngokuthi impilo imile, ustakile, awusaqondi ukuthi yini eyenza ustakhe kanje. Bese ngiyaprescribe okanye bese ngiyambulelwa ukuthi mina ngiyakwazi ukukhulumisa amanzi abe yilento le engifuna ukuthi mina biyona. Okusho ukuthi amanzi kumina ngoMkhulu Gwabini ngamandla engwambathiswe abasekhaya. Ngiyowashintsha amanzi abe imithi eyahlukahlukene yokwelapha izinto ezahlukahlukene. Ngokuthi nje ngiwathinte ngiwasebenzise ngenze imigilingane ethize kuwona. Leyo nto ngangayichaza kwamanye amavideo. Ukugraduate kwami izigabeni ezithize zayo yonke imoya ebusa ngaphansi kwamanzi nasekujuleni kweziziba. Ngiyenze lensebenzo ke kuwena. Angithi ubukhale ngokuthi nje wena akwenzeki lutho nje kumile mhlawumbe imisebenzi ama projects awasaqhamuka, ama tender awasaqhamuki. Kumile nje kuthule. Uthi uphuma la ayisesiyenzile insebenzo mhlawumbe ngakuphathisa izinto ezithize uza ukusebenzisa insuku ezingaka la. Uhambe ngempela ufike ukusebenzise lokho, ukusebenzise. Mhlawumbe kuphela isikhathi esingango 2 weeks wagcina la kaMkhulu senza insebenzo. Bese kusemva kwalo 2 weeks esikhundleni sokuthi uthole le project okade wena ufike kumina uthi avalekile ama projects. Mhlawumbe instead ukuthi uthole umsebenzi lo kade ufike kumina wena uthi Mkhulu anguwutholi umsebenzi. Kungaqhamuki lokho ngaleso sikhathi. Kodwa kuvisane kubuya impendulo mhlambe la owakwacela khona ukufunda okanye ukwenza itrade ethize. Kuvisane kuqhamuka i-email, bakusendele i-email kuthiwe hayi si reserve space okanye sine funding ekhona. Usa interested yini ukuzopursue lezi ifundo lezi owawukade uthe ufisa ukuzenza, okanye usa interested yini ukuzokwenza le certificate owawukade ufisa ukusenza. Kubuya impendulo enjalo. Uyabona ke lapho ukuthi umuntu ongakhulile ngokomqondo ongayi-understand lento yokwelapha nokusebenza kwemimoya nokulungiswa kwezinto. Ngeke azamfonela uMkhulu Gwabini athi Mkhulu, yazi ukuthi ngangikade ngikhombisa interest ekuyofundeni into ethize okanye kuyokwenzeni itraining ethize before ngifike kuwena Mkhulu. Sebephendulile labantu. Bavele bangi-offerisha nje like a full sponsorship, full scholarship, full bursary kwathiwa ngizoyenza le program. Umuntu ongakhulile ngokamoya ongazazi ukuthi ongekho sure ukuthi ufunani ngeke azangifonela ngitshele lokho. Instead uzothi uMkhulu Gwabini ngangifuna umsebenzi kuyena ngakawuthola umsebenzi. uMkhulu Gwabini ngangifike kuyena ngathi mina ngifuna ama projects ngisebenze, awekho ama projects. Kodwa nayo into esiqhumile ekade nayithule engayinakile. Angabe sayisho. Ngiyayibona into yakamoya ukuthi uyayufike kumelaphi ayenze insebenzo, ayenze ngeqiniso nangenhliziyo evulekile. Kodwa impendulo zingalandelani ngale sequence wena ezikusinda ngayo. Zingalandelani ngalokho. Ithonga liyakwenza lokho. Liyoqala likulungisela into le emumva. Uma seligezekile lihlambulukile selijabule ngawe. Liqale lokulungisela into le engekho wena kuloluhla olubikele mina kade usafika la uthi uneyinkinga ABCDNE. Lento yokulashwa nokusebenza abantwana bethonga ijule kakhulu. Ngithi angeke ngiyenze le video, ngeke ngithathe nje isikhathi izoba yinjana. Ngeke ngithathe nje isikhathi sikhulisaneni, siqwashisaneni. Wothi ngeke nginenzele umzekelo.
Yabona thina njengey'ngane zakamoya, thina njengey'ngane zakamoya, kukhona igaba mangabe sisathwasa, kukhona izinto, iy'nkambi esike sizidle, kukhona imoya esike siyiphakamise, kukhona izinto, imicimbi, ama-rituals esike sihambe siyowenza ey'ndaweni ey'thize ezahlukahlukene esisuke siyalelwe zona yilaba abasiphathisile, yilaba abasembethe. Yazi uke uthi uphuma ukokwenza insebenzo ethize ejulile, mhlampe ephathelene nokuhlambululwa kwethonga, nokuhlambululwa kwedlozi lasekhaya, okanye ephathelene nokuhlambulula nokushanela umsamo wasekhaya. Uthi uqeda nje ukuyenza leyo nto, uwumkhulu Gwabini, ngivesane ngifonelwe, mhlampe kade ngiyenza kuwumcimbi nje wempela sonto kusukela Saturday kuze kuwele kuSunday. Ebese kuthi ngesonto eliqalayo ngoLesithathu, ngoWednesday, ngifonela ukhazini wami ongekho ngisho la emndenini, mhlawumbe oyihlalele elokhunjaneni eDurban, mhlawumbe eJoburg. Athi hayi khazini, ninjani? Hayi bengithi ngikutshele khazini ukuthi hayibo ngithola umsebenzi la. Yena ngokwakhe mhlawumbe ubengekho ngisho emcimbini lo, mhlawumbe ubengazi nanokwazi ukuthi bengenza into ekanje, kodwa ngoba uyigazi lami, izinto sezinjani, selithe malijabula ithonga lakhumbula imithandazo yakhe, laya kuyena, laqala kuyena, layombusisa. Uyabona ukuthi mina njengomkhulu Gwabini sengiphindela kuphi emsamo, sengiyabonga ukuthi hayi mathonga amahle, mathonga akhanyayo, zinqaphile zempilo zethu. Kuyabonakala ukuthi kuthinteke kwathinteka. Nangu usibanibani ebonga esethole into ekade ifuna emva kokuthi nginenzele umsebenzi othinta ini, isimo sokuhlanjulula mhlawumbe kwedlozi noma kwethonga noma sokushanela komsamo. Izinto zakamoya nokusebenza zijule kakhulu ngane zakwethu, zijule kakhulu. Uyabona umuntu onga-understand ukuthi kuningi okuyibusise ezenzeka phambi kwethu kodwa kuba ukuthi asiyiboni, because asiyibuki izinto ngeso lokujula, ngeso lakamoya, ngeso lokusebenza kwemfihlakalo. Kubalulekile kulomkhakha esikubona ukuthi sivula amehlo, ngihlale abantu nje sebafika ba-interact ngasebenza nabo, senza izinsebenzo ezithize, bazokutshela ukuthi mangabe sisuke senza insebenzo, umuntu sithi sihamba naye siyokwenza insebenzo, ngimiyale sisasendleleni ngithi mina ngicela ukuthi uvule amehlo, uqaphelisise ukuthi ubona ini nje bese sobe senza lensebenzo, ukuthi ubonani eduze kwakho, ubonani emanzini, imiphi imicabango efikayo kuwena, umzimba unjani, uba ne-chicken skin ngaka left, uba ne-chicken skin ngaka right, kwenzakalani? Izinto engiyala ngazo abantu uma ngabe sizokwenza insebenzo la ekhaya, ngibafundisa ini, ngibafundisa lento yokuqaphelisisa, yokuba present kwi-process mangabe sizokwenza insebenzo, ube la ngokuphelele, ungacabanga izinto eziseceleni ezingekho la, ngoba kuningi okuzokuphuthela, ngoba mina ngisebenza ikakhulukazi nabantu abaphakamisa imoya yamakhosi, imoya isigaba-ke sokuphakamisa imoya yamakhosi, into izenzekalela yona. Bake basondeze nje umuntu ngaleso sikhathi ozokuwelisa onomoya nawo amakhosi owayiphothula imoya yamakhosi ngokwezigaba zayo. Uyabona manje le point engilenzayo, uthola ukuthi sekunabantu abaningi basemndenini wami othola ukuthi bajabule emagumbini amanye omhlaba, izinto zabo ziyabenzakalela ngesimo sokuthi mina ngimile la, ngiyahlambulula, ngiyaphakamisa, ngi-observer ama-rituals athize afunwa wabokhokho bethu. Kodwa lezi inhlanhla lezi engisuke ngiyibiza lapha emsamo, lokukhanya, le prosperity engisuke ngiyibiza lapha, ingaqali kumkhulu Gwabini, iqale kokhazini le emagumbini amanye omhlaba. Lapho okhazini bambona umkhulu Gwabini impilo yakhe nje imele. Kodwa mina ngoba ke ngivulekile umqondo namehlo, ngiyayazi indlela ithonga nedlozi elisebenza ngayo, ngisuke ngingenayo inkinga. Kunaloko ngithola amandla amasha, ngiqhubeke ngiyenzisise lento le engisuke ngiyenza.
So ngizama ukunivezela ngani zakwethu ukuthi izinto zakamoya zijule kakhulu. Kwesinye isikhathi ukufike wena kumkhulu Gwabini senza insebenzo. Ebese ithi lensebenzo mangabe iqala iphakama. Ebese iphakama einganeni zakho. Wena mangabe ungenalo ihle livulekile, ungekho honest, ungekho observant. Uzofuna ukubona okwenzeka kuwena ngale order yokuthi ingcindezi yakhe imi kanjani. Ebese leyo nto igcine siyenza umsebenzi wakhulu Gwabini ungabukeki emehlweni akho njengomsebenzi owahamba kahle, ekubeni wahamba kahle umsebenzi. So ijulile ngenza kwesinye indaba yokuba observant mangabe umuntu olashwayo nomuntu olaphayo. Kufanele sikhulisaneni, sibe neqiniso masenza izinto, sambulelane namehlo ngokuphelele ukuze sikhule sifunde. Siba belapha abangcono kusasa kwathina. Ijule kakhulu ngenza kwethi into yakamoya. Ijule kakhulu ingakho kuthiwa izinto zenjulo, izinto zemfihlakalo. Omunye afike ekhala ngokuthi izinto zivalekile, ukuthi nokuthi akakuboni kahle, kube khona insebenzo engambulelwa yona. Sithi mangabe siyiqeda nje leyo nsebenzo, kuhamba isikhashana, athi hayibo mkhulu. Ngizwe kuthiwa ngizithwele. Ngake ngayithandazela ingane kudala. Ngithola umntwana. Kodwa manje indlela akhuluma ngayo, akakhulumi ezifu umkhulu ngiyabonga. Khona kusho ukuthi okuqaqekile, nali idlozi lijabule. Phela ukujabula kwethonga lijwayele ukuthi liveze emndenini ngengane entsha. Makusuke kukho into eyenzakele ejabulisa ithonga. Angabe sakubona lokho ukuthi hayi shuthi kuqaqekile, idlozi seliqala phi? Kuzona zonke izinto akade ayikhalela. Seliqala le kwilist yakhe ngasemuva ukuthi waqala wakhe yini akade ayikhalela eminyakeni eyedlule. Wena mangabe ungahlakaniphile, ungacophelisisi, unganakisisi, uzoyitshela ukuthi umkhulu Gwabini wenze into nje kwathula. Kanti ithonga lakho nabakini sebeqale bakisa la ukade wawukhala khona, usahamba abanye abalaphi. Ijulile ngenza kwethi into yakamoya, ijulile indaba yensebenzo nentwaso nokwelaphana ikakhulukazi kuthina ama-Afrika. Ebese kuba khona futhi esinye isigaba ekulapheni la khona ngike ngisho-ke ngithi angive nginenhlanhla yalabantu abangibethe ukuthi ngike ngimuze umuntu ngisakhuluma naye efonini. Sisaqala nje ukukhuluma ethi mkhulu ngiqeda kubona mhlambe ku-YouTube kanje ukhuluma into engizwe ihambisana nomoya wami. Kodwa athi mangabe ekhuluma efonini kube kule ndlebe engala mina ngitshele ukuthi hayi ke lona ufuna ama miracles akayena umuntu ozinzile. Labo bantu nganza kwethu kuke kufika isigaba la sokuthi ngike ngizama ukuthi bagcine bengafikile kwakufika la. Ngoba umuntu ofuna ama miracles ilo muntu ogcine sephuma engasakhulumi kahle ngendlela esenza ngayo imisebenzi yethu thina belaphi, thina inyanga, thina ama spiritualist. Ngoba lento isegazini kuyena yokufuna imlingo, unale obsession yezinto ezenzeka instantaneously, ufuna into manje yenzeke manje. Mostly abantu abanjalo bayagcogcoma, bahlala endaweni eyodwa. Abahlala endaweni bayagcogcoma. Bayinkinga labo bantu ngoba bayakhuluma futhi isikhathi esiningi. Kuyahambisana umuntu nje ogcogcomayo abalaphi nomuntu ofuna izinto ezenzeka instantly. Nasemlomeni futhi bayakhuluma impela. Uzithiwe sebekhuluma izinto ezingezona, ezingezinhle. Kanti umuntu unjani? Uyena ohluleka ukuzicontain, uyena ohluleka ukuzinza. Alinde izinto zenzeke ngendlela. So nganza kwethu umsebenzi wethu siyawuthanda. Neyinkinga enisilethela zona kuthina. Mina ukujabula kwami, ngijabula ngesikhathi ufika nenkinga enkulu ecomplex. Ngijabuleke lapha ithoka nami lijabule abantu abangembethe. Sisebenze inkinga yakho, sisebenze. Noma ngasithatha isikhathi kangakanani kodwa sizoyisebenza. Angeke ngihlehla, angeke ngabibike eduze kwakho uzolo ngikhona. Until sikube khona ama results, kube khona okuqhumayo. So into engiyenzayo esiyenzayo la kamkhulu ezumkhulu Gwabini bantwana bethonga
ngiyawuthanda umsebenzi wami. Ngiyawuthanda kakhulu umsebenzi wami. Nani ngiyanithanda. Ngihlala nginifisela konke okuhle. Nginifisela nje konke okuhle. Ngaso sonke isikhathi njengoba kade ngisho ngithi nginey'nsuku engike ngikhuphukele ngaze entabeni ngiyokhuleka. Ngiyanikhulekela. Noma mhlampe ngeke ngibuyele kuwena ngithi yazi bengikukhulekela. Kodwa ngiyakukhulekela phezulu. Indlela engivuleleke ngayo ekusebenzeni kwami, indlela engikwaziyo amandla omkhuleko ukuthi unamandla ngakhona. Ingakho ngilomkhulu gwabino kanje. So ngicela siqhubekeni siphathane kahle. Sifundisaneni ngezinto, sivulane amehlo. I-WhatsApp line yethu ikhona kulabo abafisa ukuthi ba-consulte nomkhulu, siyakwazi ukwenza ama-online consultations, kodwa nama one-on-one siyakwazi ukwenza. Umkhulu useKZN Pietermaritzburg. KwaMpumuza. Usebenzela khona ke. Kukhona ke insebenzo esizenza ekhaya ebaleni, kube khona insebenzo ke ejulile esiyaye sizenzele kwenye indawo. Ngingathandi ukudalula le ndawo. Ngike ngincamela ukuthi umuntu ayibone lesifika sesiyoyenza. Bazokwazi-ke sebeke bafika le ekhaya ukuthi kungani ngingayithandi ukuyidalula kakhulu. Kodwa-ke ngenza ukuthi nginifisela konke okuhle, nginifisela ukukhanya. Ake sibambaneni, sibumbaneni. Nikhuleke, ningaphezi. Umkhuleko unamandla. Uwodwa nje unamandla umkhuleko ngendlela eyisimanga. Lo umkhulu Gwabini. Le Indalo Media and Podcasting. Ake sibonaneni ngesikhathi esilandelayo ke. Camagu, ndawuwe.